Isibhedlela iKingsway eseManzimtoti sesibe isibhedlela sesibili esizimele eThekwini ukuvala ukwemukela iziguli kulandela ukutholakala kwesiguli esinegciwane icorona namhlanje. Lesibhedlela njengamanje sihlola izisebenzi zaso kanye neziguli. Isiguli bekusolwa ukuthi sinesifo sohlangothi singeniswe eKingsway Hospital zizine kuApril. Lesiguli sahlolelwa iCovid-19 ziyisikhombisa kwephezulu. Ngakusasa impumela yabuya ithi sithelelekile. Isibhedlela sesicele izisebenzi ezabe ziseduze nalesi siguli ukuthi zizivalele emakhaya. Isikhulu Senate Care uCraig Murphy estatementeni esithunyelwe abezindaba uthi isiguli sabe singenazo izimpawu ezikhombisa ukuthi une-COVID-19. Isibhedlela sithi isiguli sabekwa egumbini laso lodwa njengomuntu osahlolisiswa. Izinyunyana zikhala ngokuthi izibhedlela ezizimele azizivikeli izisebenzi kuleli gciwane. Sosuka lapha sibhalele ungqongqoshe kwezempilo kwaZulu-Natal incwadi sidemand ukuthi abenze uphenyo olunzulu la ngaphakathi. Nathi sizofuna futhi kube sibe ingcenye sinikeze ama report esinawo njengenyunyana. Siphinde futhi simemezele sikhole umnyango wezabasebenzi lokuthiwa uDepartment of Labour ukuthi nawo awafika ama inspector la ezosincedisa. It is now coming in a very strange way that most affected healthcare workers are now coming from private sector, which means something is not done properly in these hospitals in following all the guidelines that are prescribed over this thing. Isibhedlela sithi siqale uhlelo lokuhlanza noNdihadebe SABC News eThekwini.